Angibingelele iy'ndawo ney'ndawo lapho kuthe khona kwafinyelela khona le vidiyo. Igama lami nginguSthembiso ngekwaKaNdlozi. Wembukele ngikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Sekutholakale owesilisa efile eduze kwesikole ezifundeni high school eHluhluwe esifundazweni saKwaZulu-Natali. Ikhansela lale ndawo Ward 7 uSaziso Mkhize uthi ekusolisa sengathi ushaye wagwaza waze washonela khona lapho. Uthi kuyabonakala lapho abehambe ehudulwa khona, kanti wembukeli obulewe kusolakala ukuthi ngowaseMakhowe khona lapho endaweni yaseHluhluwe, kanti imbangela yokubulawa kwakhe kayaziwa kwamanje. Ikhansela libese lithi lo monakalo uyasolisa ngoba kusolakala ukuthi ngesonto kushaywe kwalinyazwa owesilisa ohlala khona kuyo kule ndawo, kuyimanje usesibhedlela olola impilo yakhe. Mbukele, ngizocela ukubeka uvo lwakho ku-comment section mayelana nalolu daba, ebese ngikubona kwenye ividiyo elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.